so uqale nini Yo! Ha! wena son Up! Damafana. angabaleki futhi indawo laba awubutwami lijani mfethu indawo mfethu usibonile nje kade sinilandela nje kade niqhamuka ngale ngezansi yaza sininakanga sinakanga ngibona phela Sure, my boy got that waist Ukhuluma on nanti, lock. Drum. sure about Ngicela sime ngala cause kuzimoto mina igama lami nguKing Ginger mfethu so what I do I go around I do this YouTube TikTok vlogs yabona lento leyo ngambe ngibuza nje abantu ukuthi bayathandana yini and I ask them few questions so ngisacela umbuza few questions niyathandana siyathanda kodwa sijahile not interested in this Chai. okay Chai. sister nichahile niphuthumela kuphi endaweni zethu kudala ngamboni sister yabo Mawuzama ukuthini boy? Kami niyathandana okay mfethu wena mina nguKing Ginger wena ubani igama mina ngunjebs Njabulo Njebs. Njebs yes hayi unjabulo unjebs uqhamukapi kumama Njebs njaya Mama kho must be a screw screw, eh? igama lika Njebs mama zubani Natasha it's Njebs and Natasha mfethu bayathandana so Natasha I want to know from you quick one asivumanga phela asivumanga nokuvuma ukuthi hayi mfethu ngeza invading our privacy ngicela ukunithengela iMcDonald's ama Big Mac no 2 okay ngizonika 100 ke kunibuza nje Ayisho no Burger King, McDonald's. awunjabulo wenjabulo ngicela ukubuza mfethu kuwe mina out yami ubani out kule relationship yimi out wena yeah but ngathi umamazi out wena uzwa ngayo yonke hayi umuntu wami No. kumele uzwe ngomuntu wakho okay mfethu but Yeah. kumele uzwe so wena yonke into eyenzakala la uzwa ngumuntu wakho angithi naye uzwa ngawo sipower but sister mfethu okay so what about the dick power okay yazini it's like quick question yeah ngiyacela ngiyabonga Sean Chaps vele umama sekhulumile umama sekhulumile uzwa relax Oh, khuluma nabantu oh, no. abaphethe relationship la sister ngicela ukubuza yini oyithandayo ngoNjebs besides ukuthi uzwa ngawe hawu kodwa but it's true ara hayi angazi nami awazi ukuthi yini oyithanda ngayo yonke into nje thanda yonke into awuthi mina yini into oyithanda ngomama hayi yonke into umuntu wakho uyamfatela so but ngicela ukubuza mina ukuthi uyayibona ni future between wena nemamazi from now kuya phambili obvious na kanjani what are the plans if I may ask plans yeah ama plans ukuthi umntwana lenekereng babe Awekho ama plan boy, awekho. Just know that awekho. Usibona lento awekho. his plans but mina mhlawumbe ukuthi hayi sithukuthola indlu yethu ngoba nje ukulibele ngimvakashela ama backroom is something else power to that This man Can I is say this, cheating guys? dog. I'm sorry I have to say this Uthi ngibona For the kahle first guys, time is on there this a belly piercing lapha? Une belly piercing dressing Can I like say this. this, guys? I'm sorry, I have to say this. For the first time on this show, we have done 600 plus episodes. It's my first time ngizwe umuntu ekhuluma into enengqondo. Akekho umuntu wakwathi the plan is to get a house but nithandane kahle indaba ama bedroom. I give you that. I give you that. Power to that. So my brother, I want to know from you mfethu ukuthi uthandana noma isister kuphela akekho yini umuntu othandana naye. hayi akekho Uthanda yena ne? yeah Sister, angithi na uthandana noNjabulo kuphela akekho umuntu othandana naye. yeah unjebs asunjabulo kodwa ngithanda Unjebs. naye one Sorry. Oh, okay. So, sister, do you trust Unjebs? yeah ngiyamthemba Mhlawumbe ine scale of 100 singathi ngitsemangana. undefined Ha. Hayi. Ladies, bhala ama notes. Kufika ezinye ke la ngiyabhala man undefined. Njayam, do you trust her? ngiyamthemba In a scale of 100? 100 Danko Njayam. Do you trust yourself? ngiyazithemba In a scale of 100? Awabheka phansi boy. 98 Danko Njayam. kanti 2% ukephi obvious kumele ushiye space disappointment yabo Njayam, but uyamthanda umamaza ngithi. hayi yena ngiyamthanda Cela umtshayele mfethu. babe ngithanda Mkaya Yo? Njayam ungamsaba. Okay, it's crazy boy. Mkaya. Abekho lisho I love you too boy. You will never know. Maybe. It's the last hug. Mamas, hayi sister, ngicela ukuthi niphathe kahle kule relationship mfethu. Sorry nje ukuthi ngidisturb njengoba nihamba kanje mfethu, but into ebengicela kuwena but ngicela ukuthi umphathe kahle umamazi, nawe mamazi ngicela ukuthi umphathe kahle ibabazi, nibe right kule relationship, nibe relevant. Ayibona lo and I wish you all the best ngama future plans. And you think sekuphelile? Uthandana naye kuphela ngithi. Now mama uthandana naye kuphela. So there's a thing that we do here, it's called loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Njengoba wena uthi wena uyamthemba 100%
99% and wena usithemba 98%, 2% for disappointment. Uzomgaya ifoni yakho ukuthi singene ku WhatsApp wakho si check ukuthi wena ufletha nabo bani abanye besides yena. Same applies to you. Awu njaya makhala manje. Hayi. Bobabili bagala. Uthiyama ukuthi Bobabili. mamazi wena uthini ngalokho? So ngizomnika ifoni phambi kwakho. Cha umniki phambi kwami ifoni unika mina. Nginika wena. Yeah. And then mina ngizoyichecka naye phambi kwakho. Babe, I'll better give wena phone re tsamaye o i check phone. I'd rather give you the phone, babe. Let's go. Ufihla ngani? Akifihle silo. Ngabe se wethu. Ha re ka sihlolosa ke batho ba o shoota di content tse tsa bona. ifoni yalusa yini Babe ngawufa phone. Move. Kufe wena mu matsong. Ginger ifoni Yes, ngiyabonga Natasha. Jolly ginger. Ay. Are ya re tsamaye. let's ujola nama ngithi Yo. Ngiyabonga. Uzwa ngayo, boy. Oh no. Oh no. Shy. Iteng. Isale plastic in the phone. Thank you Natasha. Stays in a Ngicela mini ungibambela bag. lana. Handbag. Ngicela kuma la. Okay, are you happy? Okay. Alrighty, we are on WhatsApp right now and we are about to start the show. Awuzophela lo mshado. Buka umthithi umbuka kanjani. Uyaphela umshado, boy. It's about to go down, it's about to go bananas. Alright, ngisisi wami. Ngizwile ukuthi uthe wena umthanda undefined and wena uhappy awunankinga. So mina naye soqala sicheck ifoni yakho and then sogcina ngefoni yakho. Are you okay with that? Thank you so much. Phela sizwa ngemamazi. Iphe yakho la njami. Danko. Bambe. Iphe mamazile. Uzivulele. Sivulele masango singene. Ngicela. Awuthama relax, ne? Showcase. Don't tatazela my brother. No, uzala. La. Okay, sure. All right. Imala box search. sure All right, uhlelile guys. We njengama are on kwatilo WhatsApp love. right now and we are about to tap that Shondes. Please tap for me. Type Like, put I love you. Sister, abafana bakusheli kodwa wena njengoba nje uyiperekisa uje. ngishela indaba ukuthi ngadli yazi Yazi. ngodlisa lo mfana ngaze ngadla neplastic Kodwa kuvela wena nje yami. Lalela makuvela wena ungitshele. Ube happy, ube proud. Kodwa makuvele elinye izembe la ungitshele. Delete lapho Why is she looking though? Like indlela qalaza ngayo, you should know your phone. ufake heart. Oh, so uyabatshela vele wena Ize wena qalaza uphila la. nsini. Ayi. ngithathiwe And happy. ngamnandi kanjani Njaya mamazi phuma. Composure yakhe though. Lapha. Ngicela ungithi phela uthi sex. Unokuyicela ngithi sex kuyena ngo WhatsApp. Awuyiceli. Oh ngeke uvele. ngiyamnika Yazi nabantu abanenhlanhla. Uyayithatha. Why is it always the thoughts of ukuthi intombazane inikeza umjita? Nayo intombazane iyayithatha. Wethu abathola yonke It's not a gift for the James, this one. Danko. Njaya. Kholuzo. Sister kantwana kholuzo nje la phuma lapha I'm pregnant. Mhlawumbe ayicela imali ku somebody. Mangekho lutho ungitshele nje. Akuna next. Phuma lapho mfethu type uthi come outside. Sibona ukuthi obani amajita nokufika endlini azomkhipha. Hey, you composed to my sister. Bayazi. Phuma la phum. Ngena ku Facebook, una Facebook. Ngena kuma messenger. Type lapho uthi I love you. Mayithi no results ungitshele. obviously bazoba khona abantu abangicelayo mina hayi mina ngibatshela kodwa uzobona ama 100 messages 100. Aswadinga ama 100. okay Yeah. I'm relieved. You are relieved. Oh. Yini khona ubukusola ni? Yeah. To confess that on camera is Sorry. crazy. Sifake la. It's going crazy, it's going bananas. Unjabsu bemsolo uNatasha. Yay. Kanti Natasha umsulwa. Umsulwa. Tashi. Yabona ngiphethe la. Vula. I'm clean. Clean. Ngimambela. Musa ungimela la. Natasha ngathi kade ayilindile le moment. Ava locked in she is. Ngimela WhatsApp la. Okay, wait. All right. We are on WhatsApp right now and we are about to start Type Shandis. Type for me lapho uthi I love you. Makuvela igama lenye intombazana ungitshele makuvele lakho futhi kuphela. Awuthema uya. Hey, Oh, shy boy. Shy boy. Shit. Lebo. ngibamlep Phela amagama dog, answereke. Fuck.
ubani uLebo bakhona umanzi kanjani kodwa King Ginger at this moment uzo highlighta leyo nto hayi boy ubani uLebo and ngeke uyiphike le niyathandana manje ungayiphiki ungalokho uphika ubani profile picture is this not my ex friend ngakutshela ukuthi yakufuna bese wenzani ujola naye behind my back mnganake ibiyam ayibiyani buwa kichomi yaka mtho lajana kichomi yaka chome dinuzi chomi di rumelana dinuzi okay so wena sekuyichomi yakho sister ayeye hold on my sister calm down jam so uqale nini yo there's a proof bro that's oral loss dog kajani just can we run it back jam so uqale nini yo I mean, dog, ngabe sengiyathola ngiyahamba as a bro, dog. You taking there and staying there explaining is crazy, boy. Clearly there's no respect, boy. Unganolova. Unganolova. He's not the one that hit you, boy. sister enjebs ungangifaki impethe endabeni zakho angizili ukuzolwa nawe la awungisabi ku right kodwa Njabula mina ngizotshela umuntu ophethe le relationship akuphinde ngendaba. Oh no, boy. And she's coming in. Oh no, dog. Kaurata. After hitting you, dog. Ginger nokufisha ngicela usuke phambi kwami please Yeah, dog. Linda But like the Thomasane, the Tilulu is crazy, dog. I don't know, maybe she does martial arts or something. Ufuna kulwa nolova. The Tululu is crazy. I'm not making men superior, but let's talk strength here, dog. Enjebs uzokulimaza mina. ngeke ungilimaze umfana omncane Angifuni ukulwa nawe. Qala ntombazane le. Sister She's literally digging her own grave, dog. Hayibo. Oh no, boy. Is she beating King Ginger? sister ninga musa mthatha. Njipha. What's happening there? Isuka la wena njipha. Mbambe musa. King Ginger's in a happy place right now. Let's eat. When take when. Shaya when. Shaya. This is why we date baddies, dog. Baddies don't be doing nothing like this. At best, they're gonna maybe slash your tire. They won't hit you, boy. Yo. Ningalwi. awuphethe nokungiphetha kodwa ngibe ngiyabekezela la I'm a fight, boy. I'm a fight, boy. Musa. Wena son. Wena son. Up. Up. Oh no. Or I lost, dog. Or I lost, Amanje boy. sibaleke. Musa. Take when. Isho. Sister Musa, somebody 2 we won. I'd say 1.5 when we won. Shit. Oh no. But na iPhone yabo. Sister, na iPhone yako. Hey. Hey, ngihamba mina. Baleka boy. Mi, na iPhone yakhe. Na iPhone yakho. Bazophinda kulova. Ntombazane ngwisa phansi kanje. King Ginger cream de la cream buffet. Basalwa. Going bananas. Niyathembana na. Oh. Shit. Limel King Ginger, dog. Anyways, rain the car. Thank us for tuning in. Maybe Kala and Namhlanje. We Kala boy, we seen the hand popping moves that pan. Angmas no was the martial arts though. Maria saw this. And make sure to check the other videos out and I'll see you all in the next video. Yes. Shaile la way. Shaile King Ginger, Shaile mfana, wonke umuntu shayiwe.